Hello everyone, welcome to Pambatha Kamancinza TV. I'm here to update you of what was happening on Inimba izolo ngomhla 30 July 2025. Okay, okusho ukuthi uthumeka bakithi njengoba eqala phansi elungisa impilo yakhe ekugcineni usewutholile umsebenzi esontweni e-office lakhona. Okusho ukuthi-ke izingane zakhe ziyamtshela manje ukuthi kumele azame esinye isitayela sokugqoka, wathi angeke nje akwazi phela uzobe esesontweni. Zavele zathi izingane zakhe uzobe engayile kuyosonto kodwa uzobe eye emsebenzini. Baze bambuza ngekumkani bakithi wavele nje wathi yena akasiyena ikumkani phela iyaphekelwa. Basho bathi phela impilo asezoyiphila nayo iyafana ncamashi neyikumkani. Uqhawe ubesethi bazohamba bayothenga izingubo after work. Wavele wathi akakhululeke yena uzozigqokela ilokwe lakhe elikuhlaza and unezingubo eziningi kabi. USydney uyakazoleka kanti uZoleka uzombuza ngaloku bribe wakhe abasebenzi ukuze athole isikhundla sokuba yi-CEO. Wavele nje wathi I do what I do well. Wathi nje uZoleka mengase ezwe uLazarus wavele wathi nje awungeke ngalo kanti ukutsile uLazarus uthe eqhamuka kwavele wacisha izibani kuSydney. Wathi uyambuza wavele waphika kanti uzwe yonke into wase ebatshela ukuthi abahlangane emsebenzini ukuze bezokhuluma yonke into. UHlathi noZoleka balele, uHlathi ulele efulathele. Uthe if esondela uZoleka wathi nje why kulalo kungadliwi endlini. Wathi uZoleka yena ubebhizi bengakwazi ukwenza ukudla ngoba ebekhona engenzi lutho iminyoko. Wadina uHlathi wagana unwabo. Nanguthumeka bakithi nelokwe lakhe eligreen uqhamuka useshaya umturnaround. Ujabule bakithi uyambona nje ukuthi impilo aseyikhethile yamjabulisa and uyabona ukuthi ayikho into azoyenza. Zamjabulela bakithi izingane zakhe kanye nomngani wakhe uthandekayo ave ewumngani oqotho shame. uZoleka utholela iHlathi izindawo lapho angasebenza khona ukuze akwazi ukuba busy naye. Wavele wathi uHlathi ubani bekade ethi ngifuna ungisize. Wavele wathi uZoleka yena njengoba bethandana becabanga ukuthi kumele omunye asize omunye. Wavele wathi uHlathi akusudoko eligayelwe wena lelo. Wathi uZoleka yazi iNhlathi kusobala ukuthi ufuna impi. Wathi nje yena kunemeeting emele aye kuyo. uHlathi wathi ezibalisela ngokuthi namanje uzolala engadlile. Wathi uZoleka akaye 3 shots ayodla inhloko. Lazarus base-office laSydney uZoleka uzibukela ngaphandle uyambuza uLazarus ukuthi uright yini. Wavele waphefumulela phezulu. uLazarus wathi izinkinga zomshado-ke lezo. Wathi uZoleka akafuni ukukhuluma ngakho. Kwavele kwangena uSydney esethi awu colleagues. Uma ifica uLazarus noZoleka washintsha ebusweni. Wathi former colleagues wabesethi akayithandi lento yokuthi uLazarus eze e-office lakhe nomuntu owaxoshwa. Wathi uLazarus waxoshwa ngalesikhathi wena ufumbathise abasebenzi. Kusenjalo kwangena nomunye wabasebenzi ayebafumbathisile. Wathi ethi ufunani lona lana. Kwathiwa uzocula yonke into abathembisayo ngoba umnyeni wakhe akazani nayo yonke lento eyenzakalayo. Waswaca bakithi uSydney wambona nje ukuthi uphelelwa ushadini. Bambalani ungakhohlwa ukucindezela notification bell nokusubscribe noma usho umbono wakho. Bye.